Okay, uSiphetho kaMkhize lo, i-member of parliament. Sithunyiwe ke namhlanje ukuze emndeni wakaMabaso ola endaweni ekuthiwa iSembo, i-Embo lese Borders Hill ngaphansi ka-103, oholwa ubaba uMchunu. Gogo ke, inkinga benayo ukuthi kade yaphuma indlu yakhe yomxhaso, kodwa uyakhelwa kakhelwa, uyakhelwa kakhelwa, kuney'nselelo kuthiwa onjiniyela ababika lokhu imbiba nebuzi, kodwa ekugcineni kwelanga umuntu omdala uhleli esimeni esinjengalesi simo enisibonayo semva kwethu, esikhombisayo ukuthi akekho esimeni sokuthi unakekelekile. So sitheke sisonde namhlanje siyiphalamende yohulumeni, sizoza ugogo ke silandise yena. Sike samfonela ukhansela, naye wabeka ukukhathazeka ukufana nokwethu. Sesithe sizwe ngogogo uqobo. Ugogo, kwenzakalani ngendlu yakho? Uma ngabe bayakutshela bathi yini ungakhelwa, kungani sokuqala uqhubeka uhlale ey'nketheni, njengoba uke washo futhi umuntu ongaphilile kahle nasempilweni? Angiphile nasempilweni. Ngi umakhelwane unginike le ndawo le ngaphambili, ukuthi ugandagani uma ungena nje uzonginika le ndawo. La kulesihlahla lesi? Ngale kwesihlahla. Ngale kwesihlahla. Ngokuthi angidabukele ukuthi manje indlu yami ukuthi isendaweni embi. Le. Was wasethi unginika leya ndawo umakhelwane, wahamba futhi wayobika lapha phezulu. Kwakukhona ilokhuzana ne nenduna engidabulela le ndawo. Manje angazi ngempela ukuthi inkinga ikuphi, nami sengibuya phezulu e-office. So inkinga lana esizwayo kuthiwa onjiniyela bathi le ndawo iphansi kakhulu. Uma besho ngokunjalo, ngithi Basho njalo bo. So ngenxa yaloko abakwazi ukubakhe. So umbuzo bese ubuza-ke thina nesisazowubuza njengohulumeni ukuthi uma kuye ngokuthi indawo yesalukazi iphansi, ayikulungele sakhelwe indlu ngey'nqumo zonjiniyela, uthini-ke ke ubaholi bemphakathi ukuthi akatholelwa ngani-ke enye indawo kumama la azokukhelwa khona? Ngoba phela uzamile ungangamandla akhe, nasi indawo akwazi ukuthi ayithole ngamandla akhe, okuyona ndawo ongathi uyanqabeleka ukuthi akhele kuyona. Thina-ke njengamaholi bomphakathi, ngabe singamakhansela, ngabe sizinduna, ngabe siwumasipala noma wona uDepartment of Human Settlement, sithi siphi isixazululo emva kokuba sibonile ukuthi mhlampe indawo ugogo akhethe akwazi ukuyithola ayilungile? Uyachaza ugogo ukuthi nasi indawo bese ngomakhelwane, mhlampe ningangcono-ke akhelwe kuyona. Manje gogo-ke, izethembiso kuze uze kuyofika manje zithini ithembiso? Bathi bayeza nje, ngoba bamtshela futhi nomakhelwane ukuthi hhayi, bazokuza. Nami futhi bangitshela ukuthi bazokuza, ngidodolozela ngiyakhona e-ofisi, bathi bazokuza beze nogandaganda bawabona. Ukulungele ukuhlala kule simo njengoba nje nginaney'ngane futhi khona Bangaki abantwana? Abantwana ngithi bawu-four ngabazukulu. Bawu-four ngabazukulu. So five ngumfowethu ogulayo naye. Manje bonke bahlala la endlini la? Bonke bahlala. So niyayidinga indlu enkudlwanyana? Siyayidinga ngempela indlu enkulu, ngoba Enamakamelo. le iyabhidlika, ayiwawuthuru. Le ayuthurumowula. Siyayibona, nasi inkethe. Cha ke ke gogo kaMabaso, sike safonelana nanekhansela uMchunu, masuka la sizolibona. Liphakamisile nalo kakhulu ukuthi likhathazekile ngawe. Kukhona okwenzakalayo ukuthi igcine lendlu yakhekela. Elisitshele khona ukuthi ke ke maduzane nje kuzoba nemizamo ezoba khona yokuthi kuvuleke umgwaqo khona kuyokwazi nematerial okwakhela ingene ifike. Thina sisigadile ukuthi kuyenzeka njengoba ikhansela lisho. Lishilo. Njengoba lisho. Ngoba manje nami sengibasathe nomakhelwane, siyabheka. Ah, ngoba ngawayi umakhelwane khona office eyisa ngesabathisa isicelo sami, eyisa ukuthi ngixakekile. Kwathi mina nami ngaya futhi kwanensuku, ngathi mina cha, ubengaqambi imanga, yimi lo umnikazi wendlu, angiphilile nasegazini, nginesifo soku ngishayelwa nenhliziyo, nane-asthma. Nane-asthma. No, no, no. Njengoba sesifikile ke thina kaMabaso, sekuqinisekisa ukuthi ithembiso ezenziwe ziyenzeka. Njengoba silithatha udaba njengephalamende labantu, sesizonjalo inombolo ekhansela sithina nobambake bethi sombona nawe induna, just ukuze ukuthi ibambe phi lento ukwakhiwa kwale ndlu ngokwazi kwakhe. Sesocindezela kokona kanjani indlu yakhe yakhiwe, ngoba nekhansela lasho liyacindezela. Sesifuna wonke umuntu othembisile agcine isethembiso sakhe. Ngomakhelwane unginikele yandawo le, wathi nje uyanginika, usho ukuthi lekhuza umhosha ngale, umhosha ngale, kodwa nje lapha nendawo Uzonginika ngenxa yokuthi uyabona ukuthi ngibalulekile. Ngoba likushilo ikhansela kuyithina lithe okuzosetshenzwa kuqala ukuvuleka umgwaqo ozokwazi uletha imaterial yokuthi wakhele. Sesizohlala lapho-ke thina ukuthi khansela umgwaqo awuvuleke njengoba uthembisile. Njengoba uthembisile. Khansela ayingene phela imaterial ugogo akhele. So wena gogo ngokufisa kwakho ungafisa uqhubeke wakhele kuleli gceke noma usufisa le ndlu lena oyinika indawo lena oyinika omakhelwane? Ngifisa ukuthi ngikakhelwe kule ngini komakhelwane ngoba kwayona le ayihle, kodwa angifisi ukuyishiya ngoba isinamathunana. Oh, inamathuna le ala ikhaya. Eseyizinsila manje yakho. Izinsila yami egceke. Awusakwazi ukushiya abakini abalele. Angisakwazi ngoba kunodadewethu olele. Le nto ke ikhuluma ekutheni labo abaletha intuthuko emphakathini esemakhaya kufanele bekuqondisise ukuthi ikhaya kuthina kulona ikhaya ngezindlu kuphela, liyikhaya nengeyinsila zethu zegceke nabalele basuke beseyingxenye yethu. Asikwazi ukuthi ngoba susakhela indlu wena usitsheda sisuke emalibeni obaba nomkhulu sibashiye ngoba sengomunye umsebenzi lo ukubashiya. Sengomunye umsebenzi ubashiye. Iyazwakala-ke mina kaMabaso leyo ukuthi ungafisa ukuthi ongenani kuqhutshwe khona la ngoba phela umshini ungavula yabo zihlahla zonke lezi ungavula umshini nje kahle wakhele khona la khona uzoqhubeka usondele emsamo wakho nabalele begceke. Shuthi ke inkulumo leyo zokuthi sidlulisele ekhaya seleli plaza la ukuthi noma usuyithola indawo makhelwane kodwa uyafisa ube nendlela uqhubeke kwakhele kuleli gceke ngoba kunabakini osuphila nabo la egcekeni abangasekho. Ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke ngiphinde ngilibuze leli gceke kungabi igceke engilishiyayo ngenxa yokuthi sekukhona abakithi abalele la. Thina makulele umuntu sekulele insila yakithi. Usenda kulala udadewethu la. Naye wasuswa ingqinamba la esuka khona kwafanele ngimlethe la. Manje kwafanele ngimlethe la, angikwazi ukumshiya la. No mama, izoba njalo inkulumo. Sizohamba sobona uMacingwane manje ikhansela. Ngicela sodlula futhi nakuMbanjwa induna uqinisekise ukuthi inkulumo iyahlangana. Nokuqinisekisa ukuthi ikhansela likushilo kuyenzeka. Kuyovese libuze lona manje ikhansela. Njengoba uthe ikhansela kuzovulwa umgwaqo nini? Sesifuna idate manje nini loo nto iyenzeka. Bese silandelelela-ke njalo-ke isonto nesonto ukuthi lowo mgwaqo usuvulekile seyaqala kuyenzeka yini. Shuthi wena gogo uma usuqala ubona kungena igrade ivula umgwaqo siyokwazi ukuthi hhayi uhulumeni usecindezele. Usesebenzile impela. Ukuthi ayivuleke phela indlela kungena i-material kagogo akhele indlela. Bandla kusiyami. Cha, shwele kaMabaso. Shwele kakhulu ngokunzima usubhekene nabo. Vele. Kunini nje kusiyami ngihlupheka. Kodwa sesifikile. Kunini ngihlupheka manje ngeke ngibone nje noma ngibona imizi yabantu nabafikayo uyabona nje uyacaca. Manje mina hayi sesifikile kaMabaso. Kuthule nje kuthenya. Sesifikile phela iParliament engena sesisigada thina kufanele service abantu. Uthi niyabasevisa yini? Nanga njengoba sesifikile nje sesisibabeka emehlweni ethu. Ikhansela semehlweni ethu, i-department leyo kuthiwa zindlu semehlweni ethu, nabo futhi uhulumeni ndabo sikubhekile ukuthi akubambe iqhaza nabo elifanelekile lokuthi abantu zifike izinsiza kubona. Ishintshe impilo yabantu. Singakudleli-ke kama sikhathi esiningi, sibonga ukubonana nawe nokukhuluma nawe. Sisazokhuluma-ke uma ngishilo ukuthi-ke isiqalo lesi sosilandelelela ukuthi othengiswe khona kuzokwenzeka yini. Siyabonga-ke gogo. Sibonge kakhulu. Sibonga usivumele singene ekhaya lakho. Sizosibona njalo sizolendela le ndaba. Ngihamba nenye insizwa-ke sephalamende lapha emotweni uRogers. Rogers wakacela. Kodwa-ke kwazange ukwehla naye ngenxa yesimo sendlela. Ayi hayi hayi into indlela ayinto indlela. Uyabona nje ngisho indlela ehamba uma uya esitolo uphumaphi la mama? Thina njengoba sithundubala lapha kunesitolo esilapha. Oh, uthundubala lapha. Singasitholi into bese siya lapha ngale. Oh. Esitolo esingale. Awuhambi lesiqhamuke ngayo indlela enqamule. Sihamba ngayo. Sekunezimamba yonke into. Hayi sihamba ngayo ngithi. Hayi asivuke yithi. Ayivuki. Indlela isibiba sakhona. Hayi ayivuki. Yabona mayivuka. Ithi hayi ngane wantu. Yana la yakhona. Nami ngiyala ngiyakhona zavuka ke mina. Hayi asibonge kaMabaso uzophuza amanzi la bambona consa khona. Akho. Hayi kodwa siyabonga ukuthi amanzi afikile. Sokuthi siqinisekise ke manje ukuthi indlu iyakhiwa. Sithokoze siyabonga lapha.